Mathayima. Awu. Wemxoshile savakashela wena namhlanje kwenze njani? Sanibona ba. Mathayima bengithi ngizokubheka nje. Ey. Lawa umntana la ngahle nayizolo. Ngizwile ukuthi kade ningekho ebusuku la ekhaya. Kwenze njani? Hayi baba. Baba ayingeke Mathayima ayingeke. Amampungeke nje lawa baba kade sikhona angikhona mina. Manje awusho wendoda amadoda. Ngizwile ukuthi kade ningekho ebusuku la ekhaya. Baba ngilalela ekhaya mina. Nitshontshelana ngempela imbuzi zabantu. Nitshontshelana imbuzi zabantu. Cha baba asiyenzi lo nto thina mfethu. Mina baba kade ngilapha mfethu kumavula mfethu bengihleli naye. Baba siyitshontshe imbuzi zabantu thina ngaze sitshontshe imbuzi thina baba. Mina ngazi ukuthi baba bengilelela ekhaya ebusuku. Kodwa baba ngiyazi lo nto. Ngima nitshontsha imbuzi zabantu ebusuku. Ngiphuma la ekhaya ebusuku ngo-12. Nihambe nitshontshe imbuzi zabantu. Baba siyitshontshe imbuzi zabantu thina ngaze sitshontshe imbuzi thina baba. Mina ngisakwazi ekhaya mina. Kodwa baba ngiyazi lo nto. Kwesimpela kozwakala. Nina ngazi ukuthi baba bengilelela ekhaya ebusuku. Ngoba ngathi usuyindoda uzongiphumela la emzini wami uhambe ukwami la ekhaya. Angifuni ukuthi njalo mina ngihlezi ngithola amacala ngawe. Sengikhathele wena. Ngicela ungiphumele futhi la endlini. Kodwa baba ngitshontshanga imbuzi zabantu. Nivuka la ebusuku nihambe nitshontshe imbuzi zabantu usuzobuya usuzoyihlalisa nami la kade ungekho usuzoyihlalisa nami la uzongibingelela into engekho. Aha. Hey bafethu cala ngifollowa bafethu nami ngiyazama icontent yami entsha le cela ningifollowa ningizama bafethu ngiyazama nami kuzolunga kodwa please press follow lapho.